Ukhishwe ngebheyili umrepha osolwa ngecala lokushaya inkosikazi yakhe uNicole Kendall Chisholm ngosuku lwesithandani. UMthembeni Mthinde kubikwa ukuthi ukhishwe ngebheyili emva kokuthi ezinikele emaphoyiseni ngoLwesithathu emva kokuvulela icala inkosikazi yakhe. U-MT kubikwa ukuthi ushaya inkosikazi yakhe ngosuku lwesithandani emva kwengxabano kubangwa izidakamizwa. Lokhu kuvele emva kokusabalala kwevidiyo ezinkundleni zokuxhumana okuvele ucingo kube nesithombe sikaNicole evuvukele ubuso. Okhuluma amaphoyisa aseGauteng uColonel Lieutenant Mavela Masondo ethintwa-ke yintatheli yeSolezwe ngoMgqibelo uqinisekisile ukuthi u-MT uzinikele emaphoyiseni. Umsolo MT uzinikele emaphoyiseni ngomhlaka 8 kuMashi 2023. Ufike wabekwa-ke amacala okushaya ubese edluliselwa enkantolo yemantshi yaseMidrand ngalo-ke usuku olufanayo okuyilapho afike khona wathola-ke ibheyili wabeke eseyadedelwa, kusho-ke uMasondo. Lo mrepha-ke ezinkundleni zokuxhumana uchaphe-ke wonke umuntu ngenhlamba obebuza-ke ngodaba lokuboshwa kwakhe.